Mkhwanazi njengamanje akazange alingisa abaholi abaningi ababakhona politically and in a workplace. Ngifuna ucaciseke ukuthi politically there is more freedom of expression and freedom yakho cishe ifane nathi njengabantu abawumphakathi abayilunga lomphakathi hayi nje bathiwa sideclare sithi singama enemies cha ngiyilunga lomphakathi nje mina nami ngiyilunga lomphakathi ukhubazekana ngevoice kanti international ngizumleze kuphela mina into eyenzakalayo la ukuthi one mangabubuka ukuthi osopolitiki they have a freedom of expression bakukhuluma nami kanjani kodwa umuntu who is employed and appointed like uGeneral Hlahla Mkhwanazi is a very courageous of him to do so. He reminded me when I was working for SAPC Ukhoze. When I was oppressed, ngayo yonke indlela ngicindezela ngayo yonke indlela ngadlubulundela ngishaba party engabathatha ngabasa ngaba introducer endaweni ezinkulu ngithi mina acknowledge ukuthi sebephethe lutho abazame kubonela ukuthi nginamandla amandla amazovumbuka nje sengingaphandle namanje bangandamina kunalokho they are preaching the gospel ukuthi mina ngiyahlanya. Yes, I do. Ngiyahlanye ngakhona yes kodwa ngendlela ekahle mina ngangibuka. It's up to you how you judge me. Finish. Into ebalekile njengamanje uMkhwanazi kunabakholi bezepolitiki akade bethi sokhuluma ngalinye langa akaze besho lutho. Kunalokho omunye wabo baningi omunye wabo baba uJacob Gezekisa zona wayelokho eshili usuku nosuku ehlukumezeka kwaNC othi ukhuluma ngalinye langa. Thina salindelane na salindela ispeech somlomo kodwa sizange sisithole kunalokho sathula idisaster esikuyona namhlanje eyenzeke ngoMay 29 2024. Myself I sacrifice because I was with him and even he declared a secret to me that Macingwane sengikhathele abanye babo bafanele ngithathe umkhonto ngokwazi kodwa njengomuntu omdala ngikubekezelela konke lokho I second option akhala minyembezi. He's the witness because I knew exactly that history tells us history does not lie because it's a finished sentence. Uma into isiyenzekile ayisophinde ivuke leyo nto washo into eyodwa kuphela wasiya actor. Action speak louder than words. He's spoken more than me speaking right now. Jacob Gezekisa Zuma, he introduced the MKP and the MKP have destroyed the whole South Africa and the whole African continent. Doesn't matter uthi MK inenkinga engakanani, doesn't matter MK is chop and changing, doesn't matter MK has been looted by VPS Floyd Shivambo, doesn't matter, but the purpose of the introduction of the MK have distracted the government of South Africa, have distracted the government of KwaZulu-Natal. We have no country right now. And Mkhwanazi came exactly at the right time. Njengamanje, I want to tell you, my people, and tell you without fear or favor, without fear ukuthi ngafa ngenjani anginendaba oselele ujabule ngeke savuke. We got a record yokuthi ufa is a permanent solution. Kwehlula kwabaIsrael beqhambela amanga ingane yabantu eyayihlanyela lokuthiwa uJesu bethi ivukile ayikho namhlanje. Lokho siyakwazi nje it's clear ukuthi make wafa uphinde uvuke. Kodwa izosala zibadabule emanqobeni. Ngiyakutshela mina umlando ngiyakutshela umlando uqophekile kulelizwe. And I want to acknowledge Julius Malema. Julius Malema ehlangene njalo washo ngesigodi insizwa leya
Julius Malema washoda ngesigodi izwa ngami uyakwazi ukuyibona into ephilayo uJulius Malema yabacishe befana noMbalula kodwa abafana exactly uJulius Malema ineqiniso eliningi kakhulu liyopha iqiniso lakhe liyopha inxeba nje lopha noma hluka itishi yabo kodwa wasuka wasonda abantu abarongo wasonda abantu balapho lapho kwaZulu kodwa inkunzi bekwe endaweni eyodwa siyade sibase inkunzi sinye kwaZulu usonda thina uyophilaphi umkholazi nje for political gain but enhlizweni yakhe futhi khona iqiniso lokuthi umkholazi is powerful and umkholazi is truthful yabo ngoba unawo lenemdlayo yabo so mina ngiyamazi mina angikhulumi umuntu engamazi ngihlalile mina ngakhuluma mina ngiyamazi so manje ke mawuthi uyabuka uNcamalala spoken about the creation of MKP and that was the history of South Africa and ukuthula komholi ebizwe umphathi kuyafana nse nokuthula ukuthi mina umphakathi uyangiphawule khombisa ikhonto eyithemba ungami kuyafana nse nokuthula kaMaphosa during the unrest during the 21 arrested of ubaba uZuma ilapho mina ngathatha khona ubuwa umongameli wezwe ngalithatha ngobutsizwa izwe ngalithatha ngivumbu ngalithatha izwe ngoba ubaba wethu wahlule into eyodwa uSiril Ramaphosa ukuthi asho ukuthi cha uyakwa konke lokho okwenzekilile umthetho awudlala indawo yawo kodwa ayi ubuhlungu emoyeni futhi uphatheke kabi futhi bengafanele kwenzeka ngoba the age ka 82 years by that time noma abathiwa wenzeni emhlabeni ngaphansi komthunzi welanga i-age yokuphuma ejele hayi yongena ejele kodwa bona baba nesibindi sokuvumelana ukuthi bathathe umsholozi bamfake ejele this way is what began namanje ke kule nkinga eziserious ezweni and zonke zi-involve crime i-crime engena economy ngoba ngisho sebeyitholele lo mali babuyela back i-private sector akekho umuntu ona ngishama tissue zokushidaba kumuntu omnyama ona nje ama conflicts noma othi ukhiqiza amathawula noma ukhiqiza indwangu thizeni kwaleli ibhayile lezwe lethu ikhiqizwa abamhlophe namaSulumane ibuko zonke lezi hawu thina nakho kuphela lesikwazi ukwenza nakho sitisha ngohala uthenga ubelungu is an insult to the entire nation Mkhwanazi umlando wakho mfowethu uyawazi awuqala ukuba vocal awuqala ukuba strong waba strong during 2011 umlando wakho nje wo1990 ungena emsebenzini wenzani sokuxoxa ngelilanga kodwa kubalekile njengamanje ukuthi mina nginikeze likhulu ihlombe bafethu uyena ke umkhwanazi insizwa futhi engenalo irecord lokuthi yake yenzani esihambisana nakho nesingahambisani nakho kodwa kuningi kakhulu esihambisana nakho eyakwenzayo thina siyakubonga iyakwazi ukubhekana ngqo nezigebengu mayisigebengu kufanele siya kwaguqanyawo siyahamba siya kwaguqanyawo uma kufanele isigebengu ukhulunyelwe naso phansi siboshwe siyaboshwa kodwa naye futhi akayiphethe umkhwanazi futhi naye akayiphathele uphethe nabanye abantu asebenza nabo abanikeza ama opportunities to live ubaba umkhwanazi ubaluleke ngendlela esimanga empilweni zethu nasemlandweni wezwe lakithi njengomuntu okwaze ukubaphuphula ngomsebenzi wakhe emihle as a commissioner waKwaZulu Natal ukuyeke uba u-acting commissioner eNingizimu Afrika yonke akekho ongaziyo ukuthi umnsizwa makubo kwaZulu okusho ukuthi amathuba amaningi obugebengu futhi nabazoba khona futhi kwaZulu namanye amathuba enzeka kwamanye ama province
angenzeka futhi athinte futhi nabo abantu bakwaZulu. So ngalokho ke ngiyaqinisekisa mina ukuthi uMkhwanazi mina ngesingami he never done anything wrong regarding ukuthi aphumele obala, ngoba ngiyayazi lento yokusebenza ekwazi ukuthi uexhaust all protocols, and mawuhamba emagagasini uhamba wehle wenyuka uhamba ungqongqoza yonke iminyango nama office, vele into eyenzakala uyakhuzwa nje, uyakhuzwa ukuduku, uyakhuzwa nje, uyakhuzwa hayi igcwele wonke ama-passage lawo, bayazi abantu abasebenzayo. Mina ngitshela iqiniso manje ukuthi kunabantu abasema-ofisi njengamanje oxoxele ucolleague wakhe ukuthi unenkinga neboss ethize noma ne-deputy boss noma ne-manager ethize kwi-section yakhe. Ungayenzi leyo sayine incwadi ayihambise enze lokho kugcine kungenzekanga, and then become the disaster. So namanje ke ngiyasho ke ngane zakwethu ukuthi umsebenzi omuhle owenziwe inkoli yenkosi, kodwa sicela uprove ngokwasemthethweni ngamaphoyisa ukuthi akube ne-arrest. Laba bantu aba-excited ngendaba kaMkhwanazi, nabanye abadumele ngayo, nabanye abaphendulayo, asikho kwi-element yokuthi ngiyaceba la. Kodwa thina sikwazi ukuthi irecord kaMkhwanazi asilazi egeja. Bese ngisho ukuthi la kulensizwa yakithi emachunweni usenzo usebenzile futhi naye waZulu, and na usebenzile noMkhwanazi. Usenze kusebenzeni kwakhe noMkhwanazi ephinde esebenze as uPremier KwaZulu-Natal no-Department of Education. Umlando wakhe ukuba uSikhotheni noWeba asinawo, kodwa futhi asinayo into eyomlando ebambekayo ngaye yokuthi nabo uMnkunzi abenzayo. uMnkunzi kodwa kuphela mina obabenze usenzo kwaZulu, despite being the Premier and despite being the MEC of Education in this province of KwaZulu-Natal. Into ayenzalayo ukuthi after uhulumeni okade uphethwe inkatha iminyaka emide kakhulu, 1994 kuphethe inkatha waqala ukuphatha i-ANC ngo-1990 ngo-2004 usenzo uyena omobilizayo as a Secretary General of the ANC in the province of KwaZulu-Natal. Leyo nto leyo iyobuqhawe bakhe leyo, ngakho-ke amandla umuntu awadliwa kwaZulu. Futhi akho sokwalangasici umlando wakhe ungaba nabo ubunuku nobugebengu, kodwa futhi akukho kubambekayo thina esike sakubona sakuphatha ngesandla. Futhi namanje ke ngiqinisekisile mina ukuthi usenzo mkhulu kwamongameli uCyril Ramaphosa njengoba mbeke lapha nje, ezinye zezathu umuntu uyabukisisa kahle ukumbeka kwakhe lapha kanye nalo mama lo namaqakala avukele ubani lo enjibosera. Ngifuna abahlaziyi bezepolitiki ukubeka kwasenzo kwi-security cluster esensitive njengamaphoyisa. Phinde kuzobekwa umama uEnjibosera olohlulwa ukubiza inombolo nokulawula education nje, basic into basic isineke wena uthi ama-starter wena kuthakashana ngoba wazi ukubazekile ama-starter yabo is a start of education. Yes, it is that ne full meal education. So and then ukubekwa kwabo lapho akuthule kuyakhuluma, because this is politics, kuyakhuluma kakhulu. Usenza akekho ungazi ukuthi unomdlalo